Umfazi wami ungishiyile ngempela angenxa yongaphathi kahle kwami, awungiyayisola mntana omuntu, ngicela ubuye ekhaya. Umfazi wami ungishiyile ngempela ngenxa yongaphathi kahle kwami, awungiyayisola mntana omuntu, ngicela ubuye ekhaya. Ngicela ungizwele mntana, iwe mntana omuntu, awungiyayisola mntana omuntu, ngicela ubuye ekhaya. Ngicela ungizwele we mntana omuntu, mntana omuntu, ngicela ungizwele we mntana omuntu, mntana omuntu we. Ngicela ungizwele mntana, iwe mntana omuntu, ngiyayisola mntana omuntu we, ngicela ubuye ekhaya. Umfazi wami ungishiyile ngempela ngenxa yongaphathi kahle kwami, ngiyayisola mntana omuntu, ngicela ubuye ekhaya. Ngicela ungizwele mntana, we mntana omuntu, ngicela ungizwele we mntana omuntu we, mntana omuntu, ngicela ungizwele mntana, we mntana omuntu, ngicela ungizwele we mntana omuntu we, mntana omuntu, ngicela ungizwele mntana, we mntana omuntu, ngicela ungizwele we mntana omuntu we, mntana omuntu. Zasha phela khekhe abakhekhe umuntu ngizwe fast bangibheka bangijemjemuse engabe ngadana baba. Umshayi wentombi babasi sizwe zonke zisho ngazilinye zithi siyobonga iganile yakhekhe umlomo kuleyo ndawo. Iziphi zomthatha simithusi ngoba behlule seyiphupho nje yangamanga isakahla baba. Hayi ngisho ngibheke khona lapho nje mngani wami. Akaze ngibe yivaka mina ngeke ngibonge isikhathi eside. Man! Yeah. Ngizwele mntanomuntu.